Guys, nginamukele khona la kwi-Prof Daily. Bavutha bengabasela abalandeli besihlabani sikaMaskandi uMthandeni igcokama Elisha Manqele ngokungazakwali kwezingoma zakhe zeqhawe labo emsakazweni Ukhozi FM muva nje. Ngokusho komholi wabalandeli base-Gauteng uMeluleki Mathenjana odume ngelikankemba yegcokama kuyophela inyanga yesibili umculo wegcokama ungadlala kwisigiya ngengoma. uMeluleki uze wabhala incwadi efundeke kanje: impela kuyasimangaza sekuphele izinyanga ezimbili iceceli langozibandlela lingadlalwa, sesize sisola uKhaside Ngobe noKhuzani ngoba ibona ababophela iqhawe amanqina enyathi ngoba ilento bahlekisa ngayo kwezokuxhumana. Okubuhlungu sizamile ukushayela ucingo uKhaside wathi yena asibuze umdidiyeli wohlelo yena akangena usakaza kuphela wase esikha ngohleko. Lokho yikhona okwenze sabona ukuthi unolwazi uNgobe, kubhala yena uMeluleki. Omunye umlandeli wegcokama ubhale incwadi wayithumela kuleli phephandaba nguBuyani Thabethe wasemncintsheni eMnambithi neyakhe ifundeke kanje: ngidlulisa ukungenami kwami ngesenzo sokhozi FM sokuchema nabaculi njengosakazeli womphakathi. Angiboni kufanele ukungena izimpi zikaMaskandi. Igcokama Elisha lanele ligadla utshatha kwabe seligadle kumphathi wokhozi uqobo. Belunqinda amandla angiqondile ukunikethela izingoma kumele zidlale emsakazweni wethu, kepha lokho sekwenzeke akusijabulisi neze singabalandeli begcokama, kubhala yena uBuyani. Igcokama Elisha lithe sezifikile izikhalazo nakuye kodwa alikwazi ukuphawula ngazo ngoba akasawulaleli usigiya ngengoma ngenxa yezinto ezazimcika. Ukuthi umculo wami uyadlala khona noma qha kusho lutho kumina, kuphethe yona igcokama Elisha elithe silalela isidlo sasekuseni nohlelo lukaDudu Khoza. Okhulumela i-SABC uMoni Sipayelelo uthe bekungaqinisekisi ukuthi ingoma yegcokama ifakiwe kuhlu lwezingoma ezidlalwa ukhozini futhi isadlalwa kahle. Umculo kaMthandeni ufakwe kuzo zonke izinhlelo, hhayi kusigiya ngengoma kuphela. I-SABC ithanda ukucebisa uMthandeni Manqele ukuthi axhumane noKhozi FM ngqo uma enezikhalazo ngokudlalwa komculo wakhe, kuphethe yena uMoni. Igcokama linezingoma ezimbili eligadla ngazo ukutshatha ezithi zadumelana nethi ubugunqugunqu. Igcokama lathi ligadle kutshatha ngoba lasuke lambona edla isidlo sasekuseni nembangi yakhe uKhuzani. Guys, so injalo indaba. Ama-fans kaKhuzani kaMthandeni awekho happy ngokungadlalwa kwezingoma zikaMthandeni Ukhozini FM.